njengamanje sila ekwamayimayi sifisa ukuthi ku live besifisa ukwenza ngo1 sisiphucele ukwenza ngo2 sigijima manje ema police station la kunensizwa ezi12 eseyiboshiwe ebesihamba nazo kodwa ke amaphoyisa ayekhethela nje abantu afuna ababophe masuka lapha nje aqedela live sinyukela la eJipe police station siyokhipha lezi insizwa sizoyikhishwa lezi insizwa ngoba amaphoyisa asiphathe kahle wona ngendlela ayiphathe ngayo aphambuka nje nawo la ngaphambuka khona ukuthi abophe lezi insizwa bese kuzothi induna zona iqinisa silenzanga lokufikela ithunzi sikaZulu iqiniso likaZulu ngoba uma kube khona inkinga ebikhona bekufanele umuntu oqala ambophayo yimina ngoba mina kase ngimeme umuntu mina ngisholo mina njengomongameli wamabhengu ukuthi mina liza kwamayimayi ukuza kwamayimayi ngisholo lo mina angizange ngimeme umuntu mina ngaphinde ngazokhuleka einduneni zenhlabathi nezipheke abantu besilo eGoli nabantu baka Mntwana eGoli okubalekile ukuthi konke lokho sikuhloniphe sivikele ngoba obaba sebahlonipha kodwa obaba badala kungenzeka kube khona umlilo abangawuboni iqala siubone sizingane induna siyahlonipha iphethe amahostelo babomhlongo babonkabengo oshalazile kodwa ufuna bakwamukele ukuthi nathi singamahala njonjo siyayibona impi isuka ingakafiki izonyathela amasingo abantwana okumele lokho bakwazi ukuthi nabo bakwamukele bakuhloniphe futhi bazi ukuthi siyikusasa ngaphandle ke bona uma bethi asidonsela odakeni thina funa sizophizwa okwakha amanxiwa odakeni sizokwakha umuzi odakeni siphile odakeni sivumele noma yini yabona leyo nto leyo ngiyizenzekeke uma ngabe thina sikwazi ukubona ukuthi la akuhambe kahle lokho esikushoyo ke njengamanje njengoba sila kwamayimayi inhloso yethu bekuzolwela isithunzi sikaZulu ngifuna ukuqinisekisa iNingizimu Afrika yonkana as a president of the Bhinqa Nation ukuthi sinqobile singuzulu sinqobile ngayo yonke indlela ukunqoba kwethu magaga kithi maqhawa kithi bomaskani bakithi mabhinqa kithi mazula kithi ngifuna ukuniqinisekisa njengomongameli wenu owakhonjwe isizwe samabandla wonke indlula mithi yamakhosi ingafinyelela kwemkhakha kodwa kokunye amaphiko ayo awafinyelele ngifinyeleleke eGoli uPanyaza Lusufi ucommissioner wala eGoli ayikho into yephoyisa engakhishwanga benqala mina ukubona abantu amaphoyisa engaphezulu kwabantu ufanele ngabakho bakhona la wamayimayi nomayimayi uyayiqala ibhizi engaka savila masifika la siqale eDenver sadlula eJipe masifika eJipe insizwa zathi hayi bafethu asihambeleni phansi ngoba sekuseduze washuthi zigaqene zigcwele amatekisi ezini vele imvumo yokumasha asinayo vele ngoba bevele singamashi besihambela siyozosela inyama kwamayimayi sizoba bazi umhlola ukuthi kungenzeka yini ukuthi kube khona isitabane esingavulula ngivululo kaZulu sithi siphikisana negama esikhiphileyo ukuthi cha ayisikho sitabane esizophinde sivunule ngemvunulo yakwaZulu mina ngizumlando wamthunzi ngisaphila yelezwe bonke abantu abanezikhundla kwaZulu noma ngabe uyinkosi noma ngabe uyinduna noma ngabe usendlunkulu kwaZulu uma ngabe lokho engushoyo kuyiphutha thatha umkhonto ngikwazi thatha umkhonto ngikwazi impepho yethu isiko lethu imbenge yethu udengezi lethu lempepho inkatha yethu ingavunulwa abantu abaphikisana nesiko impilo
ingavunulwa abantu abaphikisana nenkolo. Religiously they are not accepted. Ngelinye ilanga kwenzeka isimanga la qhamuka khona abantu behlobo belalana bothi egcikeni njengezilwane bakhuzwa kodwa bangabajazwa bathiwa ayibarong futhi baqhubeka balala nezingane zabo kwakhulu ukubabaza kwathiwa babulawa sebebhedile kodwa iSodoma neGomora leli ngikhuluma ngalo mhlazana indoda ilala nenye indoda umfazi elana nomunye umfazi ilapho uNkulunkulu athatha isinqumo sokulibhubhisa namhlanje alikho ngisho imap of Africa alikho ngisho imap of the world izwe lakhona ngendlela labhubha ngayo ngendlela uNkulunkulu ayithukuthele ngayo ngendlela imvelo ayithukuthele ngayo ayiphindanga laphila phezulu komhlaba ngikhuluma lokho njengokuthi eAfrica into ephila njengamanje uZulu odudukwe laba bale amahazibe aphila a natural life uZulu ephila leyo nto amakhoyisana ephila leyo nto ithina kuphela that we still preserve an animal scheme in Africa, but the powerful kingdom in Africa is a Zulu nation, is a Zulu kingdom. It can never be raised again, and it can never be prosper again through the kingdom culture and the kingdom association. uNkulunkulu yokhomba nje uhlanye, then our life will be safe. Namanje ngimile ngithi mina mangiphila mina ngizomlanda kwamchunu. I don't pretend, I don't do anything, I'm straightforward. So miss ngibonile nje to act ngithi mina njengamanje I'm challenging you. So miss ukuthi ucele izitabani zakho ngoba wena umushe izwe ukwaze uhamba uyozala wathandana wazi wena umuntu esifazane enqunu wazi indoda inqunu ngeke sizwe ngawo phezulu komhlaba ndabe wazozala ingane wenza konke okwenziwa indoda nesifazane waphinde wazokwenza amanyala angavumelekile phezulu komhlaba somizi thetsheni izinja zakho uyikhuze zixolise ngaphekwa lokho uma izingexolisa izinja zakho niphume ibhodwe lenu sesibongile ngale kwalokho masike sambona oyedwa wenu efaka imvunulo kaZulu ephethe isihlangu sikaZulu efaka umqhele kaZulu ngithi mina njengongizwe umlando wakwamchunu suka manje noma la noma nihlangene khona nathi sobe sikhona la noma nihlangene khona nifaka imvunulo kaZulu sobe sikhona uchithe ngishaya yocaca ukuthi ubani umdala enkukhu neqanda ndabe zithi I'm declaring this statement as a president of the Pinga Nation to say that izitabane they must fuck up. You must create your own, own your own. Not in this country, not here. I am the president who decides what must happen. Not the president who mumbles things. I don't fear any constitutional ruling. I don't want to thina athatha ibongo zabafazi naqala ngeabortion nathi besemthethweni wesibili nazoshaya umthetho ukuthi amadoda bakaronodwa eshaya umchiba longazele umuntu uthotha umbheki amanyala kaMongameli kaKhongolose wesibili wedemocracy after udayisela belungu sadayisela belungu uMandela benontuthu uphinde futhi wazoba uThabo Mbeki washaya imithetho ephikisana nobuntu nesintu emveni kwalokho namhlanje sisemanyaleni kushaya imithetho yokuthi ke asibabafazi ke manje ngoba vele nifuna ukumema imbongolo zangaphandle zizoba in charge la
asimi umntwana sebehamba ngiyakutshela mina ngithi mina njengomongameli wamabhinca angihambe ngedwa lapho ngihambe nabafowethu engifuna nabo bephawula ukuvimba kwethu kwamayimaye bekuvinjwa nje ukunqoba sinqobile futhi bingekho impi ebesiphila besithi thina sizobabaza into abantu ehlezi ngaphakathi ngagiya igeyisi kodwa nginesiqiniseko sokuthi mina kulempi yethu abantu esilwayo into eyenzekile yizo izinduna ezikhulumele phansi nabantu bomthetho isidingo singekho lokho akulungile lokho ngibe mina ngikhulumile nazo ukuthi mina ngizobamba umhlangano nazo obaba ngiyabahlonipha ngisazohlangana futhi nabo ngoba umuntu ophethe uyahlonishwa noma imbono nezenzo zakhe nemizwa yakhe kwesinye isikhathi ungeke uhambisane nayo njengamanje mina is a president of the Bhinqa Nation. I'm saying we are safe as the Zulu Kingdom. We are safe as South African people who are proud of who we are. What do I get? That is it. We need to one power please come in. That is it. Hayi ngoba esho nje umntwana uthi ke cha hayi ucebisa kube izwe libe lodwa ngiyahlangana laba uthiwa ke ibona ukuthi ke bazohlupha thina abantu bala eMzansi ngobaye labantu abangumbeli cha asifisi lokho ukuthi iqhubeke ngoba umntwana nje efikelela namhlanje sisuwele eMountaineer ehlala khona koDenver nakoJP ingoba solungisana naye ukuthi ke nalento le angayifuni nathi asifuni bafowethu asifuni ngeke ulale nomunye umfweni ebe umfweni ngeke ulale intombi ubuye intombi siyacela nje bafowethu ukuthi ke sikuya namhlanje ke le phambili umntwana ngoba esitsheni nje xa uthiza akuthandi nathi asikuthandi sisuka sonke ke le emakhaya amahlabathini kwanongoma siyazi ukuthi ke into efuneka ayifuneki nomntwana obeselele nje uyazi ukuthi ke abantu bakumantu abathi bayifuna siyacela ke bafuna ukuthi ngoba silana nje eGoli umntwana esikhiphile namhlanje ungizwe umculo ukuthi ke size simbhekisele into angayifuni nathi asifuni ngeke kuthulane nomunye umuntu ebe egqoka ibheshu lakithi nathi sibe sazi kahle ukuthi ke ibheshu gqoka umuntu wakithi ugqoka kanjani ibheshu umuntu wesifazane ngapha wendoda uzenza umuntu wesifazane ugqoka ibheshu ugqoka kanjani ibheshu ngoba siqala ukuthi kahle kahle thina abantu bakithi asifuni into engcolile omunye umuntu engathatha ngesandla lakhe lokuthi ke hayi ubani uyabheda akabheda ubhuti khona iqiniso impela inkelisi emntwini masa abantu bakithi bazulisa abantu bakithi kwaZulu into elonje asifuni into ebheda nje seceleni asifuni siyinto eyodwa nje siyinto eyodwa thina phelela Zulu esisuke eMaustela nasemakhaya kuphi eThekwini kuphi nakuphi siyinto eyodwa bafethu ukuthi into ebhedayo asifuni imqhelo amabheshu aqoqa abantu laba kwama kuthiwa ke batibona bazithi abantu bazinzizwa namhlanje asifuni lo singasuka sithatha ibhambu zethu yonke into le sobulala abantu labo abayabheda akalo ubhuti mayekhuluma ethi ke into ethiza akayifuni uqinisile wamsana nathi ukuthi asinawo amandla ukuthi ke sibasuse lapho kodwa ngoba namhlanje ufikile ukuthi ke into ethiza akayifuni ngeke boshela iqiniso sabona uhulumeni uyabheda wabophela umuntu umophela iqiniso hayi bafowethu siyabonga bafowethu hlesinto yonke ndaba ezini sicela ukuthi la insizwa lapha yakwasibiya sinawo lapha nayo sesiyibone ihleka kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana angimazi noma nawe uyiso noma uzovikela zona nokuthi kuba ngibongolo ngoba nami egushile esekhanda nabe kade ngabambeza ngayo mina ngathole iqhaza cha sibingelele ebabukeli ushawe yini lapho uyoza ukuba ngangobani lapho hayi no uzufile awukahle
Ayikhuluma ngiyabonga nenkosi abafowethu. Hayi ngiyabonga. Ngiyabona manje yabona uthu. Nenkosi abafowethu ngiyabonga. So Wentando cha nobazishaya ukungeza nje lapho kulokho kushoyo yikho ukuthi cha mntwana sisemva kwakho ngabakho mntwana sithi phansi ngemvunulo eqhashwayo ngoba ngoba sizinsizwa nje asithanda ukuthi sithole sethu sigcine mhlambe sidiceleleka phansi ngenxa yabafowethu ke abangayiqondi ukuthi baye uhlubule empilweni ubuhlungu balo lokho basibiya lokho nje ngakusho siyabonga bezithu futhi mhlawumbe ke njengoba njengoba nawazi izimo esibhekene nazo ukuthi banomlungelo lomthethosisekelo nabantu besiphilile namfethu komayimayi nasemcimbini befikile bephathe inhlelo egameni ezahlukahlukene sibajabulele bese stage singenankinga nabo indaba iqala la ekuthenini bese bequngcele awuthini uphawula wakho baweqela umngcele lapho endaba ezithu ukuthi bewubulilo obufanayo bese belokhuza besebenzisa imvunulo yamakhosi baweqela kakhulu umngcele lahle befuna bayajeza ngesijeza esithile sakwazulu kodwa sizothi ngoba phela siphethwe uhulumeni vele uthi ayilime ziyatsheni ayikho into esingayenza kufanele bejeze bona lo hulumeni iyakhithini ngalo hulumeni ngifuna ngiyazi la okay ukusho ukuthi manje ke ubani ongaplana ikusasa lo muntu ebekeke bekhona kulona angaba khona kulona ngoba embulale lo onombono wekusasa ngesidlala ezinje sithi mina ngiyayiphaka manje bafana bakithi labazi njengoba benestress ezingayi-stress sabo sesi-beyond yabona khona into ethiwa beyond repairs i-stress sabo sesi-beyond sizoba manje imhlangano kanza kwethu engenampi engenangumosha ngoba nami emhlabeni besingazeli ukuzomosha kodwa iqiniso limile ukuthi asilungisizwe manje ukuthi siqale into entsha iqiniso limile ndaba ezinthi alimele lithi asingasubunguliseka yini kusuleleka ngoba manje lento uyabona uma uthi ufaka imvunulo njengamanje umZulu kodwa manje uma usuyifakile uthola mhlawumbe uyaphazamiseka kwezinye indawo noma mhlawumbe umuntu ongaqondile kahle ongenawo umgogodlo uba indoda iqinisa isifaka njengohlangano kwaZulu ukuthi kushuthi namaZulu ayiyo lento kanti cha sizoni nje phansi ngabo ubhudo sisibhudo lapho uyabonga kakhulu ukuthi uyabonga kakhulu asibiya mfethu nawe uqhambisa ibhinqa bethu online siyabonga mfethu leqiniso ukuthi uzoseseka futhi siyaqinisekisa ukuthi siqhuba inkulumo ekuthenini sisilungise izwe futhi siubhalele nohulumeni esigabeni sokuthi umthetho ukuthi imvunulo yethu ivikeleke njengeyamaphoyisa neyamasosha namakhosi awasukume ekwazi ukuthi sizimbela vala kuthiwa is not ukuze makuthiwa is not allowed kusukuma bani amakhosi siyacela impela ukuthi asuke inkinga esivalele kulabo bhuti la vale nje kodwa mfethu imvunulo uma umfana ongesiyona umfana ungayifaki yebo iyavuma lapho akhona azokwenza amakhosi lokho kodwa amanye ngeke akwenze ngoba la mfowethu kunenkinga khona uholelwe isitha esiphikisana nomhlaba uholelwe isitha esiphikisana nobuntu nesintu nesiko sikuholela imali uyithathe leyo nto leyo ngosiko lethi idla kubo inkosi kufanele abayiholi uma iholelwe uhulumeni oyisitha sempilo leyo nto leyo iyicala elijulileyo yabona leke yahlongozeka nje ukuthi i-kingdom yethu imele siyidonethele thina siyimele nge-kingdom ngaba ukuthi mina kuleyo nto leyo nje kufanele siyihlalele phansi iqhamuka ngohlelo oluqondile sibe ne-kingdomship yethu emile strong engathintiwe bese siba ingxenye yokuthi siyingxenye yezwe leseNingizimu Afrika ngokahulumeni kodwa ngokwe-kingdomship in terms of finance we must be independent ngoba manje ukudla ambathe esitha yafana nokudla igrocery yeshenda nomngako siyabonga